uNkulunkulu uyisivikelo, uyisiphephelo sabo bonke abantu abamfunayo. Kepha amakholwa afuna ukubambelela ezintweni eziphathekayo, ayahamba ayofuna iziwasho, ahamba ayofuna amakhandlela, ahamba ayofuna izichitho, ahamba ayofuna izinsipho zokugeza ekuthiwa zizokunika inhlanhla, ayahamba yonke lonto leyo into leyo inikwa uSathane ukuthi ubambelele kuyona wena ukuze uzokhohlwa uNkulunkulu namandla akhe. Ukuze mekuvela izinkinga ungabheki kuJehova, wena ubheke kubani? Kubantu wena. Hamba uyofuna izangoma. You understand ukuthi uNkulunkulu wamphakamisa uFaro, wamnyeka nje, wazikhukhumeza nezanusi zakhe nebutho lakhe nayo yonke imikhuba yakhe egcineni, wahamba wamwisa ulwandle olubomvu. Ngenxa ukuthi uNkulunkulu efuna umkhombisa ukuthi egcineni isiphetho uyena uNkulunkulu. Ngisho emhlabeni singanakho konke, ngisho singaqina kanjani, sifake amabhande nezintambo, sifake sigcabe, siqinise imizi